Madoda. Hayi. Ngisola ngathi ngishayele impela iqanda kusimama. Kahle wena. Hey. Uyazi kufika indoda ngathi ake ngithenge ufishi nje ngibone ukuthi uzokwenzani. Ngoba ngiyamsola ukuthi engathi nokudla useqala ukukhetha khetha akasadli nomdoli. Oyisisho. Lo muntu useqale nini ukwazi ukwenza leyo mpahla le? Hayi indoda isize yaphumelela nayo. Hayi ngiyaboza mhlawumbe ngeke beyidile indoda idayisa ufishi nje mfowethu. Hayi, usho uliphindisile. Mhlawumbe le ndoda ibifikile. Bengayona indoda nje engachazeka. Mhlawumbe ingayona nomkakho uthe mebuka nje wezwa inyongo ikhuphuka. Mhlawumbe nokuhlanzeka ibingahlanzekile nje mfowethu. Ungazazi. Yabona manje ngizwa kahle manje ukuthi angeke. Hayi ngeke. Yebo, yabona ngiyazi ukuthi ingane angikaze ngibe nayo. Kodwa yabona manje hayi impawu phela ngiyazazi madoda. Hayi yabona showcase. Angibekile madoda. Hayi, mawusho njalo mfowethu, angeke sikuphikise nathi. Kodwa thina-ke into esodele sisho ukuthi welcome to fatherland. Nakho ke Hey, yambukela iklakatha madoda. Phela lo muntu lo made yabona lona. Hey ungasho uphinde. Phela le ndoda iyayizali yabhubhisa. Ngihlele ithendeni ke manje mfana. Hawu, yasandela ngaze ngikubuze zingaki ngempela ingane zakho? We nyamboza, ungabusambuza mfowethu. Umuntu omhlanje umuntu ungabala ukuze kushone ilanga. Phela mina ekhaya umuzi kababa wami ufanele ngiwuvuse. Uzovuswa bami engawuvusi. Hayi, hayi insizwa mfowethu, insizwa. Awusazi umuzi lo mfowethu. Umphakathi street phela lona. Phekisa wena. Iy'ngane zakho ogcinile, o-Anele, o-Amahle. Angazi ukuthi somthini-ke lo uzofika manje. Yazi nini ukuthi anazi ngimtshele ke mina. Anithule ngimtshele lokho. Unobuhle izolo behleli lapha embhedeni sikhuluma soba u2. Wangitshela ukuthi umithi plus okuwesi ke umithi amawele. Kanti uyadlala wena. Hayi mani phela madoda ngithi sifanele siyosebenza sesengihamba sesixabene. Njalo enkantolo mina le budane yakho. Uyavala ngala uyavula ngala. Indaba yakho. Bafethu ngithi besithi sisenkantolo nje sesixabene yini kanti? Ah, axatshani. Soficana phambili. Ngenakhe akasasibingeleli. Yaze yayithwala intombazana. Uyibonile? Hayi bo. Hayi bo. Uyibona indlela esifike ngayo. Faka lwabishi. Makhelwane. Yazi lwabishi. Ukuvuma nje simbingelela bekuyini. Uvele wathi nje ngeso Phela sisalutho ngoba nakho uyalotsholwa phela athi bahambe iy'nyanga. Bazohlukana manje nale ndoda mina ngiyibona nje lento yabo. Hayi akasemhle nomthetho. Bukani bakithi. Bukani, bukani igcokelo. Nkosi yami leya ntombazana. Hayi kufanele ngempela. Hayi manje athathe lento nezinto ey'ngaka bakithi. Kwenzenjani Simangele? Simangele kwenzenjani? Baba, sengikhulelwe. Sithando sami. Manje lo nto pho iyakukhalisa fanga ukuthi sibe nomntwana. Mina mthatha angikabi ready ukuba nabanye abantwana, uyakwazi nawe lokho. Kodwa uvumile ukuthi ngikulobole. Mthetho uthini ngecareer yami? Angani uyabona ukuthi siza kahle manje ufuna ngiyekelele nje kanjalo mina ngibe umako ngumfazi wala endlini. Khululeka ngizoqhamuka nendlela ukuthi ukwazi ukuthi yonke into iqhubeke ihambe ngendlela ngiyasicela. Akuyona into engakukhalisa le. Ngakhaliswa yiloo nto. Impilo yami yonke ngihlezi ngithandaza ukuthi uNkulunkulu angiphe umntwana nami. Uzokhaliswa yileyo nto. Mthetho, angikabi ready ukuba nomunye umntwana nawe uyakwazi. Angithi ngiyakulobola mina. Uyavuma ngikulobola kodwa awufuni ukuzala ingane yami. Mthetho uthini ngecareer yami? Njengoba sengiqeda nje ukufunda ufuna ukuthi mina manje ngishiye phansi yonke into. Simangele, lalela. Isidoda sami lesi. Nami umzimba wami lona Mthetho. Oh. Yazi noma kuthiwa umuntu. Ngabe ngihlaba ngenhlavu. Nami bese ngiyaqeda. Manje-ke ngenze njani uzongisiza? Ngayo yonke into oyidingayo ngizokwenzela yonke into oyifuna. Uma ugcine nje umntanami. Mthetho, ngikhuluma ngamabhili asesibhedlela mina kusasa ngikutshelile nje ukuthi sengiyitholile i-appointment yokuthi kusasa ngiyobona udokotela. Angizwanga. Hayi uzwe kahle. Cela ungisho unginike imali ibhili yokuyokhokhela udokotela. Uyobona udokotela kuze kube njani? Ngeke kuze kwenzeke lokho. Kuzokwenzeka Mthetho, ngizokhipha uhafu nawe ukhipha uhafu. Ngeke ngiyasikhipha lesisu. Ngeke mina ngize Hey wena. ngingaboni ngenxa. Uyahlanyela kanti? Hayi bo angihlanye. Vele unjalo phuma, phuma uhambe balekela i-responsibility yakho. Ucabanga uzoba baba njani ukubalekela ingane ngabazali? Ba, Imina. ufuna ba? Ngifuna uNozi. Ngiyeza. Ngiyaphila wena? Unozi sale kodwa ngena. Nozi? Nozi? Vuka, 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 umngane wakhe. Ngihambe nokhulumela le. Nozi? Vuka, umngane wakho, umngane wakho. Kusuke wachama. Kuhleke ngoba lithe inesi umchamo omuhle wokuqala. Kodwa mngani kufanelekile ukuthi uyenzile. Ungatatazeli mina nami ngikhona. Hambeke kusheshe ubuye. Uyabona-ke la mnganami, online make baba babili aba-ready, kuzobe kubhedile, kodwa uma uwodwa uzobe u-right. Yehlisa umoya mngani, ngathi si-right manje. Fanele unyambose. Uyalivala yazi mngani, kodwa ima ngiphinde ngimzame futhi. Sebefika Sandile? I know bebengafiki Mr. Mthetho. Okay. All right. Me? Sawubona Nyamboza. Yebo, ngikhuluma noba. Noza khulumayo. Nozi, wangifonela kwenze njani? Udaba olubalekile kumele sikhulume. Ngisemsebenzini Nozi, ngicela uvele uhlale phezu kodaba. Ngiyazi ukuthi futhi akulona ilo hlobo lomuntu omthandayo. Ngiyazi ukuthi awungithandisisi kahle. Ngiyakuhlonipha futhi lokho. Ya, kodwa yini ebanga ukuthi ufone? Nyambose. Ngisithwele Nyambose. Angizwanga. Ngikhulelwe Nyambose. Futhi angeke ngisho ukuthi omunye umuntu. Uwena Nyambose. Uwena kuphela umuntu esengike ngalala naye. Ngiyazi ukuthi futhi akulona ilo hlobo lomuntu omthandayo. Ngiyazi ukuthi awungithandisisi kahle. Ingane ngizoyigcina ngeke ngize ngiyikhiphe. Angeke futhi ngize ngihluphe ngalutho ngiyathembisa. Ukuphi njengamanje? Ngisekhaya. Ngiza lapho kini manje. Angiyazi ukuthi akuphumeki kalula kodwa ngicela uzame iqhinga lokuthi uma ngifika lapho ngikwazi ukuthi sibonane ngoba akulona udaba esingavele silukhulume nje ocingweni lolu. Okay, ngizokubona. Kulungile. Eyi, nawe uthanda ithole sela la ekhaya. Ukuthi liklini mngani ngenze njani? Uthi unyambo usafuna ukungibona. Sothi siyaphi kumama? Angazi noma sithi angazi. Singasho nokuthi sokhamanzi. Ibulunga ke ke. Ngizokulinda emnyango nezigubhu. Mngani wami. Sambeni. Hamba oshintsha phela. Mr. Mthethwa, une-client njalo ngothani? Osandile bazodila naye lo muntu. Kunodaba oluphuthumayo emndenini. Khebe ngakho. All right, akubafanele ngikwazise. Yindaba kwenzeka noma makhelwane? Hayibo mina ngisayiqondi. Hayi bo makhelwane. Shuthi uthole kakhulu, uthole kakhulu. Hawu mina ngiyabonga bakhosikazi lemkhuba. Ndaze nalemkhuba baba. Ngibona Ngiyasahlanzela number board. Hayi bo ungathatha uphethe ivuphanta. Shiyeni leyo ngathanda. Mina ngibona kulesi ngispeechless. Angikwazi usho ukukhuluma. Hey. Nibona ngani cela ukubuza. Sephuka into ecashela. Hayi noma ingankulu. Kodwa kusiza ngoba imithisi. Phela la ngithibangela kanangani. Hayi bo. Makhelwane unayo ingane. Awayithola. Esafunda isikole usimangele ingane. Iphi pho? Phela noma wakhe. Usho inkinga endodeni. Bo incane lengane bo. Ukuthi ingalala nomthetho. Umthetho udinga thina. Uyazi uyakhuluma ke wena makhelwane. Udinga thina. Umthetho akanalutho makhelwane, ingane akanayo. Uyifuna sekwami ngifuna yena. Ngifuna. Ah makhelwane. Ziphenduku simwene wensizwa. Ziphenduku we. Wesinqeke wensizwa. Yeke disipinju. Yebo Nosa. Besingekho kodwa isidingo sokuthi uzofike lana. Nosa. Sikhona. Hawu Mthetho, kade ngikufonela ucingo lwakho angingeni. And nasemsebenzini wakho uma ngibafonela bathi namhlanje usheshe waphuma emsebenzini. Ukephi ngempela? Cela ungifonele uma usuthola.